Enhla nasenzasi eningizimu umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu ubingelela udokotela uMhlongo bathi babakazi into zenzeka ubingelela ngisendaweni yasesigodlweni esikhulu endaweni yaseMgababa e-Era 7 ake sisho kanjena-ke eNingizimu Afrika sithi namhlanje usuku olukhulu lucuthile siyasebenza siyagijima njengoba ubona nje ukuthi kuyasetshenzwa ngiqonda ukuthi kuphi nakuphi ey'ntabeni zonke bayazi abantu ukuthi lakamhlongo masikhuluma ngento yokuphila sikhuluma ngokusiza abantu ngifuna ukumemezela lokhu akukho okuningi engikuzela ngifuna ukuthi umuntu owasizakala kamhlongo ngiyacela akasize nomunye phela nikwazi ukudonsana lo ongakwazi akaze afike mlekelele nawe umtshele ukuthi le mpilo oyiphilayo imnandi wayithathaphi ngiyacela kakhulu ungabi nomona umuntu wasiza lamhlongo dlulisela kwabanye phela baphinde basizakale njengawe ngiqonda ukuthi emhlabeni wonke jikelele uyena udokotela umhlongo lo osebenzele endaweni yasemkababe era 7 ekhaya kubo angisebenzele efletini angisebenzele esitezi angisebenzele emqashweni ngisebenzele ekhaya ngamanye amazwi izinto zamayivuma ukuthi ngiyosebenzela kogoli emqashweni ngitholakala khona la endaweni yaseThekwini bathi semgababa bazi kahle ngiqonda ukuthi ngisele ukumemezela lokho ukuthi ngephasika ngomhla ka-5 kunjalo kunjalo akujiki futhi wonke umuntu ofuna ukuzosizakala akasondele kwamhlongo azosizakala ngendlela akafuna ngayo sinensebenzo ka-30000 eyokuphakamisa hhayi izinyoka hhayi imkhovu hhayi umatikoloshe hhayi umantindane siphakamisa umuntu wakini ongasekho oyidlozi either umkhulu noma u-anti noma umalume noma ubani bani ongasekho esizoqale simcheck-e kuqale phela ukuthi uzokwazi ukwenza lo msebenzi kubona abantu bephumelele nje hhayi ukuthi bathwele ngey'cubu zani bathwele ngedlozi noma baphakamise ngedlozi nathi sifuna ukusho njalo ukuthi ungahlupheki sikhona thina sikhonela wena ukuthi yeka ukuthunywa ama-ice ezinye iy'nsizwa nawe ukwazi ukuyimela njengabo bonke abantu uqonda ukuthi nayi inamba iyagijima neskrinini yokubhukha bhukha njengamanje mase ubhukhile uzisho igama lakho nesibongo mase usisendela isithombe via to WhatsApp mase usisendele isithombe sesiyaqala thina siyasebenza ungakafiki wena uyaqamba uyafika thina sesisebenzile ziyangikhinca into zami ziyangikinca into zami nje obuzwa nje kunjalo kunjalo kamhlobo sijuluke esimanzi asijulukeleke sijulukele laba sebebhukhile ukuthi nabo akube ukuthi emalini engekho la abayizamayo kube ukuthi kutshalelwe langa usenawo umuntu le mali ekuthiwa ewu-half ewu-15000 rand noma le kuthiwa yazi into ziyenzeka ezobe only 5000 rand sinegaba ezimbili kuphela esobe siphakamisa ngayo sinesigaba sa-30000 esizobe siwu-15 sibe nesigaba sa-75 esizobe siyi-5000 nje kuphela hhayi enye imali ingaphezulu kuzothi abafuna ibhavu likhona ibhavu la 1500 uyalithola ibhavu ngo-1500 kuphela elingahambisani nebhodo just nje ibhavu kodwa uma selihambisana nebhodo lizoba u-3000 rand ngomhla ka-5 imasivala iphasika enza njena hamba uyonikela noma ngabe ke enkonzweni ekeduze ngalo iphasika noma inini unikele nje ngeshumi noma u-2 rand noma imalini khona uzokwazi ukuthi uma ufika la sikwazi ukwenza izinto mase ziyaxhumana ngale ndlela esuke sifisa ngayo ngifuna ukusho njalo ukuthi namhlanje usuku lokuthi wonke umuntu akwazi ukuyimela siphelile isikhathi sokuthi kube khona umuntu ozocela amashumi no-1 rand o-5 rand bama-airtime o-3 rand bamadatha wonke umuntu akahamba ayosebenza azimele ukusebenza kwakho ukuthi usondele kuthini khona sizokuvulela iy'nto zakho either ufuna ukuqala ibhizinisi ufuna ukubheja uyabheja osuper beltontoni sondela kuthina phela sikhonela wona ukuthi sikulekelele ngiqonda ukuthi la emgababa angisuki ngikhona ngihleli la wonke umuntu ofuna mina akeze azosetshenzwa umuntu asinde ngendlela afuna ukusinda ngayo ukwelapha iy'stroke siyakwenza lokho futhi ukulapha amabhadi siyakwenza lokho futhi kungenzeka ukuthi unabantu abadala unedlozi fanele uthwala siyakwenza lokho futhi kodwa zemengo nje mhla ka-5 ku-april sobe siphakamisa abantu ngensebenzo ka-30 000 ezobe iwu-15 000 okokuqala okwesibili sobe siphakamisa ngensebenzo ya-7 500 ezobe iwu-5000 kuphela bhukha kule namba esikunika yona mase uyasondela wena ubone ukuthi ngempela ngempela yini ezokwenzekela nabantu siyathembisa bazobe befikile ukuthi kujune uzoshaya kuzwakela ujulayi uzoshaya kuzwakela mhlawumbe wena uxakwe ngisho ukuthenga i-uniform kodwa enza sure ukuthi ngonyaka ozayo i-uniform phela ithole ngane ungaxakeki kuze kubona iy'ngane zakho zizey'khale zithi ubaba uxakekile umama uxakekile shintsha impilo wena into eyahlula omkhulu wakho nomalume bakho nobani ishintshe wena ingabisakuhlula uzele loo nto wena la kule emhlabeni ukuthi uzoshintsha isimo sasekhaya nenhlupheko esekhaya uwena songayixosha bamba nayi nami mase uyabhuka sikulekelele 15000 rand no 5000 rand kuphela sobe sivala iphasika ngesonto ekuseni nje ufika ungadlanga wena vele isithombe uzobe sosisendile namagama akho amabili bye bye asibonane evidweni elandelayo qhu sekunjalo kunjalo.